siqedile. Philippians chapter number 1. Sizofunda from verse number 3 to verse number 6 okwamanje. Mayikho ongasifundela singakuthokozela. Philippians chapter number 1 from verse number 3 to verse number 6. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngezikhathi zonke ekumuseni kwami konke ngani nonke. Nginxusa ngokuthokoza. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube imanje. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakuwufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Awuphinda futhi verse number 6 bese yathandaza. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakuwufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Incwadi kwabaseFilipi thandaza ke kuthiwa lekhaya. Baba wethu onamandla wonke, izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke, khuluma ngalo namhlanje mina silalele wena singabantwana bakho. Siyale usole usiqondise ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele. In Jesus mighty name, amen. Amen. Siyabingelela kubo bonke na siqala ukuba nabo. Sishaya izandla enkulu ngabo. Hallelujah. Incwadi kwabaseFilipi ibhalwe umpostoli uPaul. Bhala incwadi esejele. Hallelujah. Amen. iFilipi bazalwane indawo eyayicolonizwe eRome. Yayihlala amasosha ayisethatha umhlala phansi. Iqanjwe ngoPhilip waseMacedonia ubaba kaAlexander the Great. uPaul ngesikhathi ezoshumayela kule ndawo wengena ama-plans ukuthi uyahamba ushumayela ePhilip. Yayingekho into ayihlelile ngale ndawo yasePhilip. Kwasho ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu bazalwane okufuna ukuthi noma sicabanga into noma senza into ethile siyenzayo sishiye ipercent lentando kaNkulunkulu. Noma ngabe yini thina siplan ukuyenza noma ngabe yini thina siyifisayo kodwa kuhle ukuthi bese sishiya ipercent lentando kaNkulunkulu ukuthi sikhonza uNkulunkulu bazalwane onentando yakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Asikhonzi just umuntu ojukebox. Okufanele ukuthi mase sifuna izinto ezithile siye kuye sifake imali njengojukebox. Kodwa sikhonza uNkulunkulu wentando yakhe. Hallelujah. uNkulunkulu esimthobelayo, uNkulunkulu ohamba phambili thina bese siza ngemuva. uNkulunkulu okubusa yena, ongabusi intando yomunye umuntu. So uPaul wengena ama-plans okushumayela le ndawo. Yayingekho into ayihlelile, yayingekho into ayifisa. Iplan yakhe uPaul eyokuthi enze i-second visit kuzo zonke indawo ayeseshumayele kuzona. Number 1, uPaul ngokwenhloso yakhe wayihlosa ukuthi ahambe aye kwi-meeting ehlelwe abapostoli. Le meeting ehlelwe abapostoli mofunda incwadi yezenzo chapter number 15. Abapostoli ababehlele le meeting babethi umuntu ozosindiswa nomuntu ozokholwa uJesu akungabe umuntu wezizwe. Manguthi umuntu wezizwe kufuna lo muntu wezizwe abushiye ubuzwe bakhe abe umJuda. Hallelujah. Athi noma ekholiwe uJesu kodwa nobuJuda abe uJuda. Ngamanye amazwi mase kugcinwa nemithetho yonke yobuJuda. Engagcini ngokulandela uJesu kuphela kodwa labantu babengashiyile yonke into. Hallelujah. Babengalandela uJesu kuphela
noma belandela uJesu kodwa nomthetho wobuJuda kwakufanele ukuthi abantu ababezosindiswa bese bebabaJuda ngenkani. Hallelujah. Amen. So uPaul waya kule meeting ngenhloso wathatha uBarnabas wathatha uSilas banikela kule meeting wathatha oJakobe labapostoli bonke ababebizela imeeting ukuthi kule meeting bayo icrasha noma bayofuna ukuveza icebo likaNkuluNkulu. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu uhloseni ngensindiso yini injongo kaNkulunkulu ngensindiso. Banyuka ke wathatha uBarnabas wanyukela khona eJerusalem. Bakufika lapha eJerusalem kwaba khona le debate waqala iqhala lelo uPeter. Hallelujah. uPeter waphonsa naye wathi asikwazi ukuthi abantu sibathwe sijoka nathi lisahlulile ngoba kwathina lobo buJuda busahlulile kwathina lokho kusoka kusahlulile kwalona lelo sabatha lisahlulile pho abantu sobathweselana ijoka nathi elisahlulileyo. Hallelujah. Wasukuma noJakobe waquote incwadi kaAmos chapter number 9 verse number 11 efundeka kanje ethi umprofeti wakhuluma wathi emva kwalokho ngiyabuya ngiyakhe futhi indlu kaDavide ewileyo ngibuye ngakhe okudilikileyo kwayo ngiyimise ukuze abaseleyo babantu kanye nabezizwe bonke bayifuna inkosi elibizwe phezukwabo igama lami. Hallelujah. Bonke abapostoli baba ukuzwa lelizwi base bethi lihle. Hallelujah. Amen. Lihle kakhulu. Base beyaqala ke babathaka. Bathi wena Paul uzohamba noBarnabas. Hallelujah oshumayela izwi. Jakobe babahlukanisa kanjalo ngokwegaba. Bathe babahlukanisa uBarnabas owayezoshumayela noPaul wabe seyifunelo wakhe wathi asihambe noJohn Mark esijoyine kulolu hambo lwethu. Angithi inhloso kaPaul ukuthi enze isecond visit kuwo wonke lamabandla esewashumayezile futhi leyo nhloso yakhe ukufika abanikeza incwadi esivela kubapostoli. Le ncwadi ethi sekwamukelekile wonke umuntu ngokuhlela kokaNkuluNkulu uhlelo kaNkuluNkulu abantu bengasindiswa nabezizwe ngaphandle ukuthi baphenduke baba amaJuda. Hallelujah. Amen. Ngoba kwabona lobo buJuda bekumele ukuthi babiyeke. Kwabona lobo umzulu bakho kumele ukuthi kwabuzulu bakho ubiyeke. Hallelujah. Siphenduke sonke sibe isizwe sinye nalobu buXhosa bakho kumuna ubiyeke. Hallelujah. Kufuna siphenduke sonke sibe isizwe sinye isizwe sikhethwe uNkulunkulu uKristu ayilobolela sona ngegazi lakhe. uKristu inkomo ishaza phelela asikweneti lutho singabafazi bakaKristu abangakweneti. Hallelujah. uKristu wasilobola ngegazi lakhe. Hallelujah. KwaBujuda lobo kufuna bebiyeke kwaBuzulu lobo kufanele ubuyeke. Siphenduke ngisho umvenda ufuna ubiyeke. Hallelujah. Ngisho umZimbabwe ufuna ubiyeke. Siphenduke sibe isizwe sinye. Sisizwe sinye kuNkulunkulu. uNkulunkulu usikhethile ukuthi sibe isizwe sinye. Akekho umavukelo omunye. Hallelujah. Akekho ukuthi hayi umuntu okufika. uKristu Jesu mayisilobola wayisilobolela ukuthi iXhosa lingabe lisaba umXhosa, umJuda engabe kusaba umJuda, umZulu engabe kusaba umZulu, kodwa sibe isizwe sinye. Hallelujah. uPaul wathi asikwazi ukuthatha uJohn Mark ngoba uJohn Mark wasishiya emsebenzini wenkosi. Asikwazi ukulanda umuntu esingamazi uphila kanjani. Njengoba wasishiya
wasahlukanisa nathi wakhetha ukuma yedwa eceleni. Singamlanda kanjani thi simbuyisele eceleni sizokwenza umsebenzi kaNkulunkulu? Cha, asikwazi ukwenza lokho. Hallelujah. Wathi uPaul, wena Barnabas hamba noJohn Mark wakho, mina ngizohamba noSila. Inhloso ukuthi behambise incwadi kulamabandla. uPaul wayengahlose lutho ngokushumayela eFilipi, kodwa uNkulunkulu onenhloso. Hallelujah. uPaul mayebuya kwi-meeting noSilas bahlela ukuthi masisuka la siyahamba siya kwi-north. Hallelujah. Uma bezwa ku-north uNkulunkulu wanqaba, ngoba uNkulunkulu esimkhoza akufuna ushiye iphesenti lentando yakhe. Wena ungahlela ngezakhe indlela, ungafisa ukuthandana nomunye umuntu, uNkulunkulu nohlelo lakhe. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu nohlelo lakhe oluthile. Hallelujah. uNkulunkulu wanqaba mabethi baya kwi-north. Hallelujah. Amen. But decide ukuya kwi-south uNkulunkulu wanqaba. But decide ukuya kwi-east nakhona uNkulunkulu wanqaba. Kwasala iwest yodwa. Kanti uPaul uzolala ebusuku. Uma ilele ebusuku mawufunda incwadi yezenzo chapter number 16. Lithi iBhayibheli uPaul wathelela ebusuku waphupha indoda. Ithi indoda, shesha uwele eMakedoniya ukubusiza. Hallelujah. Waba nesihu uPaul ukuthi le ndoda ibikhala ebusuku ithi angwele. Wathatha uSilas wathi bengafuni ukuya kwi-west kodwa sahambe. Hallelujah. Badabula bahamba beya kwi-west. Uma befika phesheya komfula bafuna indoda abayibona ebusuku, indoda abangayibona. uNkulunkulu nenhloso yakhe. Hallelujah. Amen. Baqhubeka bahamba, into abayibona babona iqulu labantu besifazane elalithandaza emfuleni. Ilida yabo kwakuLidia. Hallelujah. Uma beya laba bantu besifazane gogo babethandaza osebeni lomfula. Why labantu babethandaza osebeni lomfula? Isizathu ukuthi uma umthetho wamaJews uthi awuvumelekile ukuthi kube khona isinagoge kuleyo ndawo if amadoda ayishumi engahlangene. Kwakumele kuhlangane amadoda ayishumi iqala bese kuba nesinagoge. Phinde futhi kwendama kwahlangana amadoda ayishumi kube nesinagoge. Kule ndawo ababekuyo ayingahlangene amadoda ayishumi. Sizwa kuthiwa kuyiqulu labantu besifazane. Labantu besifazane amadoda ayingekho. Bakhetha ukudecide ukuthi ngoba umthetho awusivumeli ukuba sibe ne-home cell. Ngakho kasambe siye emfuleni siyokwenza iprayer khona. Yahlangana abantu besifazane ngenhloso ukuthi sifuna ukudumisa uNkulunkulu. Asinakubuswa umthetho obusa kule ndawo, kodwa uNkulunkulu obusayo singamkhosi. Hallelujah. uPaul waqhamuka kulo mzuzu, waqhamuka washumayela. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayivula inhliziyo kaLidia, yalizwa izwi likaNkulunkulu. Uma ilizwa izwi kaNkulunkulu waphenduka uLidia. uLidia, she was a business woman le ndawo. Wayewesifazane onamabhizinisi. Uma iphenduka uLidia ney'ncekukazi zakhe ney'nceku zakhe ney'gqilakazi zakhe zonke zaphenduka. Bonke abantu ababengaphansi kwaLidia baphenduka. Hallelujah. Laqala kanjalo-ke ibandla laseFilipi lencwadi esiyifundayo. Liqalwe yiqulu labantu besifazane, uNkulunkulu enenhloso. Hallelujah. Amen. Uma ifika-ke uPaul, lithi iBhayibheli wahamba-ke eshumayela. Lithi iBhayibheli wangena post eyayimemezela ukuthi nangu uPaul eshumayela. Hallelujah. Kwangekho ngisho umsakazo okade umemezela ukuthi nangu uPaul eshumayela. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngaleso sikhathi wavusa intombazane eyinomoya wobungoma.
yaphenduka intombazane yomoya womngoma, yaphenduka ipost. Hallelujah. Ipost yayinameke igxobeni ngalesa sikhathi, kodwa uNkulunkulu wathi akuzoba khona ipost enameke igxobeni, kuzoba khona intombazane eyisangoma. Le ntombazane imemezela ithi laba bayizinceku zikaNkulunkulu ophilayo, bashumayela izwi bazweni. Yayihamba ibalandela kanjalo, yehlenyuka kanjalo, until uPaul ethi yes message i-right, kodwa isource message la ivela khona ayiveli kuNkulunkulu, ivela esitheni, ngoba kufanele sidile nesource. I-message ngayinhle impela. Angiphiki ungahlangana nomuntu etextini akutshela indaba zakho, yes ucorrect impela, kodwa inkinga isource. Angikwazi ukuhlala ngikulalele ngoba umoya okutshela leyo nto akusiyi umoya ophezulu, akusiyi umoya kaNkulunkulu. Noma i-message nga right, noma ungangitshela i-ID number yami ibe right, ungaba accurate, kodwa inkinga isource. Hallelujah. uPaul wathi message right, kodwa umoya wrong. Wadila nomoya. Hallelujah. Walwa nomoya. Uthemelwa nomoya uPaul. Abantu bakule ndawo ababezuza ngalesi sangoma, ayisangeni inzuzo. Lithi iBhayibheli balwa noPaul noSilas, babashaya. Baqala babashaya kuqala, base beyabathatha babavalele etilongweni. Lithi iBhayibheli uPaul ephakathi etilongweni baqala badumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Abamdumisanga vele uNkulunkulu ngoba nakho befuna ukukhululwa. Abamdumisanga uNkulunkulu ngoba nakho befuna ukuthola imisebenzi. Abamdumisanga uNkulunkulu ngoba nakho befuna ukuthola imishado. Abamdumisanga uNkulunkulu ngoba nakho izinto ingahambi kahle empilweni yabo. Kodwa bamdumisa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufanele ukudunyiswa. Abamdumisanga ngenxa yesimo abakuso, kodwa badumisa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umfanele udumo. Waqala uPaul wathi wesina, igama lakho ngoba liqala ngo-S, why not you sing to God? Let's start to sing to God. Wathi uSilas wePaul, ngoba igama lakho liqala ngo-P, why not you praise and pray to God? Baqala badumisa uNkulunkulu, bengamdumiseli uqaqeko yibona. Asimdumisa uNkulunkulu ngoba nakho sifuna ukusizakala. uNkulunkulu akawona u-jukebox, kodwa uNkulunkulu udinga ukukhonzwa. Izinto engahambi kahle, izinto ihamba kahle, izinto zingamile kahle ngisho ekhaya, kodwa uNkulunkulu ufanele ukuthi akhonzwe. Hallelujah. Fanele uNkulunkulu adunyiswe. Bamdumisa uNkulunkulu, bengamdumisi ngoba nakho kufanele aqaqeke ibopho. Bamdumisa uNkulunkulu until izibopho ababoshwe ngazo zaqaqeka. Hallelujah. Thesa iqaqekile. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kuhamba khona ukuzamazama komhlaba. Hallelujah. Izibopho ababeboshwe ngazo amaketango aqaqeka awaphansi. Baphuma uPaul noSila nabo bonke abaphakathi bayodumisa uNkulunkulu kanye neziboshwa zonke. Umgcini isiboshwa esebona ukuthi kuphelile ngaye. Hallelujah. Ngoba umthetho walapha gogo wawuthi umthetho uma ngabe isiboshwa siphunyukile kufanele umuntu anqunywe ikhanda. Umthetho usho njalo. Angijabanga isikhathi uJesu esebethela uJesu. Ebethela uJesu angithi kwadingeka amasosha. Hallelujah. Amen. Kunegama elishiwa uKing James uma becela amasosha, unegama elishiwa uKing James uthi now you can take the guards. Hallelujah. Leli gama lithi guards igama le military term.
igama elisho inamba yamasosha. Amasosha ayibheka uJesu aqala ku 2000 kuya ku 6000. Awekho below 2000. Angaba u 3000, angabe u 4000. Kodwa futhi ngeke ebe less than 2000. Ngeke futhi abe above 6000. Hallelujah. Hallelujah. Wathi uPaul ungayibulali ngokuba sikhona sonke. Umgciniziboshwa waphenduka. Abantu abasejele bonke baphenduka. uLydia nethimba lakhe waphenduka. Yaqaleka kanjalo ibandla laseFilipi. Hallelujah. Amen. La esifunda khona ke bazalwane from verse number 3. Kunabantu esibaziyo msomo abake baboshwa. Hallelujah. Abanye bafika ejele bafunde. Hallelujah. Yabo mama uSikawu uma efika ejele umuntu afike afunde aphumise neziqu. Hallelujah. Uma befika ngaphakathi bafike bafunde. Hallelujah. Amen. Uthe Peter sina ngithi uthe Gitter. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uma befika Hallelujah. Uma befika lapho bafike bafunde ejele. Hallelujah. Uma befunde ejele bebe neziqu. Hallelujah. Kodwa into enginotice kubona baqala ukusebenza sebengaphandle kwejele. Bafika lapho bafunde. Uma sebeyaqala bayaphuma ejele sebefundile beqale phansi bawustrategisha abafuna imisebenzi. Hallelujah. Sebefundile benjalo. Hallelujah. Akaze ngimbone umuntu ethola umsebenzi esejele after ukufunda. Kodwa iBhayibheli lisitshela ngomunye umuntu ohlukile. Likhuluma indaba ukuthi kunomuntu owaboshwa ephakathi ejele. Kodwa umsebenzi wawuqhube phakathi ejele. Lapho abantu imisebenzi beqala ukuyithola sebengaphandle kwejele. Kodwa lo akalindanga ukuphuma phakathi ejele. Uthe esejele wangasho ukuthi ngifakwa amathakathi. Uthe esejele wangasho ukuthi uSathane. Uthe esejele wangasho ukuthi abantu abangizondayo. Kodwa uthe esejele wa-understand ukuthi I'm here by the will of the God. Ngilapha ngokwentando kaNkulunkulu. Angikho la ngoba ngifakwa abantu. Angikho kulesi simo ngoba abantu abangangifuni. Kodwa ngileli jele ngenxa yentando kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngidinga ngileli jele. uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngami ngileli jele. Abantu mabesejele bafuna ukwenza lutho. Akilazi ijele kulo. Angazi ukuthi uboshwe kuphi. Kodwa abantu mabeboshiwe abavumi ukukhonza uNkulunkulu. Umuntu mayisejele akavumi ukwenza intando kaNkulunkulu. Umuntu mayisejele ufuna sengathi angabheka abathakathi. Umuntu mayisejele sengathi angabheka abantu abangamfuni. Umuntu mayisejele sengathi angabheka abantu abangamelene nempilo yakhe. Kodwa uPaul ephakathi ejele uthi ngilapha ngokwentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Sake sathi last week lamasonto adlule sathi you have to find. Hallelujah. Sathi you have to find the reason to thank God. Ngaso sonke isikhathi kufanele isizathu sona vela usithole. Noma ngabe ukusiphi isimo kodwa isizathu sona kufanele usithole sokuthi umbonge uNkulunkulu. Hallelujah. Isizathu sona
sizophuma kuwena msomi isizathu ufuna umuntu asithole noma ubani sokuba ambonge uNkulunkulu. Hallelujah. Kaze ngathi ungathathwa abantu behambe athi umuntu okufunela umsebenzi ePitoli. Uma ufika ePitoli umuntu afika ngephi ePitoli bese eyakudedela. Hallelujah. Kodwa wena kufanele kuleso simo uthola isizathu sokubonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba lo muntu ungirephile wabe seyangidedela. Abanye bereshwe bese beyabulawa. Hallelujah. Kodwa lo uthe noma enza lento kodwa wabe seyangidedela ngikwazi ukubuyela ngekhaya. Isizathu kufanele usithole sokuba umbonge uNkulunkulu. Kunoma isiphi isimo ongena kuso, you find a reason to thank God. Hallelujah. Uthi uPaul ngilapha ngokwentando kaNkulunkulu. uNkulunkulu ovula iminyango yaleli jele ukuze ngingene bese enza umsebenzi wakhe. Hallelujah. uPaul ubhala incwadi ezu4 esejele akalindanga ukuphuma azabhala incwadi. Incwadi yokuqala ayibhalile Ephesians, Colossians. Hallelujah. Wabhala incwadi kwaPhilip, wasebhala incwadi iletha kaFilemon. Hallelujah. Incwadi ezu4 ayibhala esejele engalindanga ukuthi aphume. Hallelujah. This is a prison letter ebhalwe isiboshwa sisejele. Hallelujah. Itheme yale ncwadi yonke ijoy. Ijoy kukhulunywa ngegama ukuthi joy 16 times kule ncwadi. Hallelujah. Inama sessions awu3 chapter number 1. Ngifuna siqale sibheke uprayer and thanks giving from verse number 3. Ngicela ungifundela vela verse number 3. Philippians chapter 1 verse number 3. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Webazalwane umuntu osejele lo uthi ukanti ngiyambonga uNkulunkulu. Umuntu osejele lo. Hallelujah. Ngiyabona abantu mina uma ngawuthola umsebenzi aza give up ahlale phansi angabumkhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Omunye agule athi mayigula bese ya give up angabe samkhonza uNkulunkulu. Kodwa lo usejele uthe eqala verse number 3 ngiyambonga uNkulunkulu. Yes. Ekunikhumbuleni kwami, yes. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani konke. Uyabona umuntu, this is a powerful leader. Hallelujah. Ingaphakathi ejele kodwa sizwa ukuthi uyanxusa. Phakathi ejele inxusela abantu abangekho ejele. Hallelujah. Hallelujah. Ungaphakathi ejele akadabukile esejele. Akasafuna ukuyeka inkonzo ngenxa yejele. Hallelujah. Kodwa lithi iBhayibheli ephakathi ejele uqale umbonga uNkulunkulu. Uphakathi ejele unxusela abantu abangekho ejele. Yena usejele uyena odinga ama prayers. Kodwa yena engaphakathi ejele uyaqala ubonga uNkulunkulu ejele. Engabonga uNkulunkulu ngoba nakhe emqanganisela khona abantu abeza uNkulunkulu ngoba nakhe bezomblackmaila. Ngenxa yesimo umuntu akuso athi impela usithe ezwini lakho kanti usho uthi nje uthe ezwini lakho akayisho lento ngoba ekhotha iscripture. Ingoba uyaqhosha, ingoba futhi ublackmail uNkulunkulu. Ingoba futhi uyibona favorite uNkulunkulu kufanele enze kanje empilweni yami.
if ungasenzanga kanje mina ngamane ngihlale phansi zifo ngazathi ukhonza uNkulunkulu wenzela uNkulunkulu ifavor. Ukhonza uNkulunkulu awumenzeli ifavor. Hallelujah. Asimenzeli ifavor uNkulunkulu. uNkulunkulu ukhonzwa ngisho izinto ingahambi kahle. Hallelujah. Amen. Yabona nga uNkulunkulu ngisho ngabeke umsebenzi awutholanga ngisho umende ngiyabona ukuthi usufaka amasangilasses nje ufuna umende ngisho ngabe usawutholanga ke mntanami neduku lakho kodwa uNkulunkulu uyakhonzwa ngaso sonke isikhathi. Hallelujah. Buka ismile. Buka ismile. Lokho ubothale smile. Hallelujah. Uba uNkulunkulu phakathi ejele. Unxusela abantu uthini awuphinde futhi vele. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngezikhathi zonke ekumuseni kwami konke ngani nonke. Nginxusa ngokuthokoza. Ha. Ngazo zonke ikhathi nginxusa ngokuthokoza. uPaul unentokozo. Hallelujah. Ngamanye amazwi phakathi ejele abantu aboshwe nabo gogo babona umuntu esmile phakathi ejele. Hallelujah. Babona umuntu hallelujah. Angathi yabo uPaul indlela acabanga ngayo ayifani nokwenza kwethu. Hallelujah. Angazi ukuthi kuwa kuyinhlobo le vela yalabo abazalwane. Laba bazalwane babe ngama painkillers kuPaul. uPaul uboshiwe ejele. Kodwa uthi mayicabanga usamkeli. Esimeni anaso vele ubuke injabulo. Uqubuke intokozo. Hallelujah. Hallelujah. Angilwazi uhlobo labazalwane babe yilona. Kodwa kwangebona abazalwane ukuthi uma bacabanga ngisho ngabe ubu-order estairs kuvela ushiphe egalakho seliza. Hallelujah. Kwangelona uhlobo ukuthi uvela usuthe. Makathi ulambile uvele ngicabange nje uMandisa ngivele ngisuthe. Hallelujah. Kodwa laba abazalwane kunento abayikhandayo kumuntu osejele. Ngifuna ukukhuluma ngalento okuthiwa iChristian life. Iyini iChristian life? iChristian life gogo into yokuphila kwabazalwane. Uma iphila umzalwane kodwa mase ekhanda into kumuntu noma ngabe uyagula. Singakaze simbeke izandla ethe ecabanga umfundisi umsomo elele embhedeni avela avuke aphile. Hallelujah. Aphiliswe ukuthi ucabanga umsomo. Hallelujah. Avuke phansi embhedeni ngisho ngabe bese ushawe istroke. Kodwa uma ke acabanga uvela kuvele umuntu ezoqaqeka amathambo. Labazalwane babe ngama painkillers. Hallelujah. Ukuthi umuntu osejele angabubulawa izinhlungu, angabubulawa istress, angabubulawa amagama ukuthi ngiyophuma nini, kodwa maye bacabanga laba bantu kuvele engabi nandaba ukuthi ngiyophuma nini. Hallelujah. A Christian life. Christian life ukuthi la okufika iChristian life ithanda ukuthi kube khona ukuthula. Endaweni kube khona ukuthula. La ngihambe khona gogo ngingashiyi lo engasazwani nalo. La engidlule khona mina ngishiye ukuphila. Hallelujah. A Christian life ilento esibona mangabe sifunda incwadi elapha kuEzekiel chapter 47. Hallelujah. Lithi iBhayibheli mawuchecka lencwadi uEzekiel chapter 47 kunamanzi aqhuma ethempelini. Lamanzi athi mayiqhuma ethempelini lithi iBhayibheli wahamba walinganisa abese fika emaqakaleni.
ngakusasa wawalinganisa afika emadolweni. Ngakusasa wathi mawakala afika eqolo. The following day mayuhambe wakala ayise esefika ekhaya. Ngosuku olulandelayo umzimba wonke wawusumbuzekile. Lithi iBhayibheli aphuma lamanzi ahamba njalo aze angena afika endaweni okwakuyi Dead Sea. Dead Sea kwangaphili lutho kwi river banks. Hallelujah. Lamanzi ayithi le Dead Sea ayithi noma ishaya amagagasi makwenzekile igagasi laphumela esihlahleni noma ngabe isihlahla bese sigreen bese siqala sishintsha umbala. Sishintshiswa umbala iDead Sea. Ngoba le Dead Sea yayibulala kwasani kwangekho ngisho ofish babengahambi la okuhamba khona Dead Sea kwakufa kwasani. Kodwa lithi iBhayibheli kwaphuma amanzi ethempelini. Aphuma amanzi ahamba njalo azangena kwi-Dead Sea. Athi mayifika kwi-Dead Sea athi konke okwakuse Dead Sea kwaqala kwaphila. Lezi zinto ezayibulawa ulwandle kwaqala into yaphinda. Uphiliswa yini manzi? Uphiliswa yini ilwandle? Angisaphiliswa iDead Sea. Kodwa sangiphiliswa amanzi aphuma ethempelini. La manzi aphuma ethempelini afike kwi-Dead Sea. Into ebulalayo kwaba khona ukuphila. A Christian life bangabe la ufika khona akubi khona ingxabano, kubi khona ingxokozelo, kodwa kube khona ukuphila. Hallelujah. A Christian life. Lolu hlobo lolu labazalwane kuPaul usejele. Hallelujah. Kodwa uPaul esejele use-enjoya ngisho isigwebo sakhe ngenxa yabantu abazalwane ibandla laseFilipi. Leli bandla laseFilipi laqhubuzla intokozo. Hallelujah. Laliletha ukuphila kumuntu ofileyo. Bandla laseCrossroads ngifisa sibe yilelo bandla laseFilipi. Sibe ibandla a Christian life life yakhona omakhelwane bengazwana ayifike yenza ukuthi bengazwani more. Hallelujah. Akithi usiyasazi stories sikalo, usiyasazi nesikalo. Sekufuna kulokho ukupretenda no. A Christian life ayilokho ipretend. A Christian life iyabahlanganisa laba bantu. Ngoba amanzi aphuma ethempelini. Ahamba njalo mayifika ku Dead Sea. Hallelujah. Umuntu ongumzalwane akahambe kinga imgqomo. Ngithini mangithi ahambe kinga imgqomo. Hallelujah. Akafike la okunomshado khona umyingi ukhona abantu afike beyifunde umshado wakho ukuthi okay ulekhala mina kusho ukuthi ngizongena kanje. Abtatisha. Hallelujah. Hallelujah. Hayi vele ugcina sekuyena osazi ukuthi umyeni kalo uthandani. Hallelujah. Uyabona? Kukhona into ekuthiwa operation Dilismetem. Oh. Hallelujah. Operation ngiyangena la. Yeah, ngena. Uthiwa afaka ihlombe kancane. Uthi hayi wena yebo baba. Ngisho ungafuneki ulolo uzoba khona ulolo. Faka ihlombe kancane. Hallelujah. Uma umzalwane asibi lelo hlobo lokinga imgqomo. Kodwa mawubona ukuthi kufanele laba bantu intenze ukuthi bengazwani. Umtshela ukuthi baby girl hlala kahle, hlala ngentombi, lungisa u1 no2 ngoba sizongena mongenakile. Hallelujah. So ufika uyalungisa, uyakhuluma, awubhidlisi. Hallelujah. Lolu hlobo lolu labazalwane kumuntu osejele babemthola isimanje. Hallelujah. Ngezikhathi zonke laba bantu laba gogo babenza ukuthi uPaul athole isikhathi sokuthanda. Kunabantu othi bamcabanga umuntu ngishabe bese kuthi iya kwi-pray vele sathi ungayiqaqa kwa fasting. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa lolu hlobo labazalwane lalinikeza
mrecharger uPaul. Wayikwazi ukuma epulpit emiswa abazalwane. Ekwazi ukushumayela into ephilayo ishunyeleliswa abazalwane. Ekwazi ukuya kwiprayer ethandazele bona ngoba bona baletha ukuphila kuyena. Noma bona babengakwazi ukuyithandazela kodwa ikhona lento ababeyakha kuPaul. Amen. Hallelujah. uPaul wayithola amandla kufuneka ngithi ngingathi makufanele ngiyesontweni ngicabanga kaningi lela tende ngcolile. Ngingathi ngicabanga uyesontweni ngihamba imithwalo imo. Kufuna ukuthi ufika la unomthwalo uzizwe ulula. Hallelujah. Ubulula buzokwakhiwa abazalwane ngoba abazalwane bayaphila umzalwane ngisho ngabe bekungena into engaphili kodwa bazophiliswa wena. Amen. Hallelujah. Umoya kuwe ukwamukela wakho abantu. Ukufunda ukuhlala nabantu. Hallelujah. Engaphumi nje umuntu ongayithathile inamba yakhe. Hallelujah. Engaveleze phume ngomnyango inamba yakhe awuyithathanga. Hallelujah. Hayi ngoba uyithatha ufuna ukusenda amanuthi. Ithathe inamba yomuntu uthi wakho ukuphila. Ufuna kuhlangana namathambo. Bese kuyaphila. Hallelujah. Sishayela abazalwane ababavangeli bale ekhaya. Hallelujah. Sibashayela izandla abavangeli bale ekhaya. Ziqoqeni njalo. Kukhona omunye nje okuzomphoqa ukuthi amise imvuselelo. Okuzomphoqa nithamisa imvuselelo as umhla ka16 awusebenzise something siyomenzela iposter. Siyomenzela iposter amise open air. Ukuze athi ukukhuphuka kwesinye isigaba. Hallelujah. Phela angithi izwi alinqaba ukuthi umuntu wesifazane ashumayele etendeni abe umvangeli. Hallelujah. Mhlawumbe linganqaba ukuthi ame kanje on Sunday but le ye outreach ayina agenda. Ayisebenza zonke. Le outreach ayina agenda. Hallelujah. Ayina agenda uyahamba uyashumayela. Hallelujah. Sesiyababonga kakhulu. Ungangeni umuntu azaphuma inamba ungayithathile. La bazalwane ufuna sitshale lo moya wokuthi sibe umndeni. Awuqhubeka kancane bese sekudlulile lesikhathi bengithi qhubeka kancane. Qhubeka kancane. Qhubeka kancane. Yes. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani nonke nginxusa ngokuthokoza. Yes, qhubeka kancane. Ngenxa yokuhlanganyela kwami. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini. Bazalwane masila sikwi partnership in God's business. Hallelujah. Sikwi partnership siyadingana. Umuntu ongenile nje uMamshongo uyamdinga. Kufanele ube nayo inamba yakhe. Hallelujah. Umbingelele just ukuthi nje umbuze ngelanga ukuthi ufuna ukukhulekiswa wapi. Yeah. Uyabo? Lokho kunakana wenza ukuthi ngisho ngabe ebegula lo muntu. Ngisho ngabe benjani ufuna uma umzalwane ulethe ukuphila kubantu. Hallelujah. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini usuka osukwini lokuqala sikwi business partnership. Hallelujah. Sikwi business partnership.
kaNkulunkulu. Haleluya. Laba bazalwane baba committed banhlanganyela noPaul. Uthi usuku lokuqala sihlanganyele ndawonye evangelini. Okusho laba bazalwane bahlanganyela ngakho konke nangesikhathi sabo. Haleluya. Angithi yabona nje siyambonga uNkulunkulu ngosamke ngibuka ngifika sekudecorative. Eshaya igode la ngempela. Ngifika sekudecorative. Amen. Haleluya. Sanga baba. Yikubo kufanele uyaninakekela abomosekhaya. Uyakwazi ukubona ekhaya ukuthi ikuphi mina engaqhamuka ngakho. Kahle hle kufanele ukwazi ukubuka. Ngisho nangeskill sakho uthi hayi mina ngicela ukuqhamuka nento ethile ngenza into ethile. Angijabonje ngifike ngoba ngifike ngo8 la namuhla. Angijabonje kubekuqala bengizofika ngo8 ngiqale phansi ngimisa itende. Ngimisa ihlalo ngizoqeda ngo10 11. Haleluya. Kodwa ngifike esedecoratile sebekhipha ihlalo nobashayela ingane zami lezi osiyamncoma. Sebekhipha ihlalo. Ngiyongena ushwami ya. Khipha manje ngabhasi sebenze yonke into ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kuyahlanganyela. Evangelini uyakwazi ukubona ukuthi mina ngingasiza kuphi. Haleluya. Kufanele sibe committed singabi involved. Haleluya. Ukuhlanganyela evangelini usuka osukwini lokuqala. Haleluya. Bese thini ngithembile yona lento. Haleluya. Lokhu kuthemba kwakhe kukabili msomo. Lokhu kuthemba kwakho kokuqala uthemba ngoba labazalwane baletha ijoy kuyena. Labazalwane bakwazi ukuhlanganisa izipho gogo. Bahlanganisa ama gift. Bafuna umuntu eProphet bamthuma bathi akahambisele uPaul esejele. Haleluya. Uma efika eProphet efika nalesi sipho nalezi zipho lezi uPaul kwaseqhubuka intokozo. Usethi ke uPaul ngethembile ngempela yona lento. Amen. Le njabulo eliletha kimi ngiyayithemba ukuthi naphakathi kwenu ikhona le njabulo. Amen. Haleluya. Amen. Ngithembile yona lento ukuthi awuqalile umsebenzi ngiphinde ngethembe ngingathembi imithandazo yami. Yeah. Ngingathembi amasemons ami. Yeah. Kodwa usale la sengithemba uNkulunkulu. Noma ngingafika uhlobo luni lomuntu kodwa ngiyazi ukuthi ngeke nimishiye uNkulunkulu noma ngaqhamuka umageja nama tricks akhe kodwa ngeke nimishiye uNkulunkulu. Ngoba sinakhele uNkulunkulu ngethembile yona lento angisathembile imithandazo yami angisathembile mina uqobo. uPaul akekho usejele. Laba bantu abashumayeza 11 years ago 11 years ohlukanisa uPaul nalabo bantu. Methu uPaul ngethembile lento okusho ukuthi bengingasamile nangentshumayelo zami kulo 11 years. Yeah. Kodwa lo 11 years bese nimi ngalowo oqalile umsebenzi omuhle empilweni zenu futhi yena uzakufeza. uNkulunkulu akakwazi ukuyishiya phakathi into. uNkulunkulu akakwazi ukuyishintsha ngaphezi. uNkulunkulu into uyiqala la aze yophuma nayo ngale. Angazi ukuthi ikuphi aqalile empilweni yakho kodwa uqalile umsebenzi uzakufeza. Siphakame sime ngesinyawo.